Waze wamubi wena ufana nempene yokuthakatha. Hayi, bafo, mfowethu, ngeke mina ngikhathele mfowethu. Ey bafo yazi ukhathala okuncane umzwile nje usonto obuthe akafuna indoda ezovele ihlale nje la ideheza amasende ingasebenzi kumele kube khona into oyenzayo bafo. Hayi ngeke bafo, hey. Lo muntu engakafiki la besiyinekela nje izinto zethu kungabi nankinga. Manje ngoba nathi sekufike yena, sefanele sisebenze ukuclean la manje kobhusha kuze kube njani. Lo ngiqale ukubhusha la ngo-4 ekuseni. Nami nje bafo uyangibona ukuthi kade ngilongidila nezitsha ngiyayikhipha ngiyayifaka ngiyayikhipha ngiyayifaka sengikhathele zoze ibucuke phela ukushuthi. Into engabe uyayenza wena bafo uthi uma uqeda ukubhusha la ushaye noma amatshe nje ubone ukuthi wenza njani kodwa nje ube busy uyangizwa ngithini? Kube khona into oyenzayo. Ngathi into engizoyenza mina ngizobuyela emakhaya. Hayi bafo, usuyifakile kulolu talatiya, asidile nalo-ke bafo. Ayi. Hawu. Maye! We! Ah ke madoda yabona ke leyo nto ke ngifunayo yabona le niyenza manje ukuthi nisebenze. Ah. Lembe one. Awu manje sotobe email yokuchatha lo iphethe uzoyenzani? Hayi no. Safuna ukusebenzisa iqolo nje kancane lithi ukuthi khona ngoba lisalizosebenza impela. Yabona bafo. Nkothi ngakutshela. Usisi uzomitha buka. Yabona izomqeda le nto. Yabona bafo into isingicasula kakhulu tu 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 uhamba ngeanda egcekeni mina awukazi ungibone ngihamba bujwabu la ekhaya ngiyahlonipha leli khaya yabona le ndoda le yasixhaphaza ke ngempela ke manje Hayi bafo sisebenza ayikho into esizoyenza. Hey, tangeni comment. Hayi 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 yazi yayinhle into eyenzakalayo. Eyi kufika kwasibuya kushintsha izinto la senakhuthala kangaka bafowethu. Hayi uSibiya shame ulenzile ushintsho la ekhaya. Ngicela ningitshelele uSibiya uma ephuma lapha etoilet ukuthi ngisaya esitolo ngiyothenga isinkwa niyezwa? Ngiyabonga. Oh hayi. Khululeka sho. Lungile. Lungile sister. Somtshela. Hey. Wakho phela sothini. Hayi. Hayi bo, uMahlasa yini lo? Eh uyena impela. Usubuyile? Ngibuyile ngane yami. Hawu, saze sajabula. Ngibuyile. Ngizolungisa kule ndawo. Ngeke kuthiwe le ndawo siyonakele sinabathakathi. Hey bakhona and siyafa bathakathi kule ndawo. Mhm. Kodwa ke uyazi kunobhuti nje oyilungele kanjani ethiwa uSibiya. Bayamsukela bathi ave thakatha. Kanti lutho nkosi yami mhlawumbe ububi bakhe nkosi yami uSibiya. Naye ngizomqondisa. Hawu. Alungile. Hayi baba Mahlase siyajabula ukuthi usukhona. Hawu ngiyajabula ngane. Hawu. Ngizosebenza la ngizolungisa nje le ndawo. Hayi siyabonga. Qoqo pura. Awe raza akhona ama flight. Eh izolo bekuthe kudleka la ngiyahaha la. Hayi hayi please nje awungenzele wona nje. Hayi danko. Ngizele wajeje. Ababe yazi ha. Hayi akunankinga komdala. Hey. Ayikho into ebuhlungu njengokuba mombe. Sawubona bhuti. Yebo sisi. Yebo. Sanibona. Ngiyaphila. Ninaso isimo somhlaba? Oh, ngicela ungipull off. Yeah. Yebo, yebo, khululeka. Ngiyabonga. Yebo. Awu so sorry kancane nje sisi. Ninjani? Ngiyaphila wena? Ngiyaphila. Ngoba uba igama. Nguthembekile. Awu yazi ubukeka uthembekile futhi kodwa yazi thembekile. Ngibona ngathi ujahile uyaphuthuma. Ungangishiyela nje inamba yakho sikwazi ukuthi sikhulume later. Hayi, khululeka ngizokunika inamba. Awu madoda. Awu madoda. Yeah. 072 072 872 872 57 57 02. 02. Ah, konje bhuti igama lakho bani? Oh, hayi mina bangibiza ukhala bemgeza. Oh. Yeah. Eish, ngiyajabula ukukwazi ne. Hayi nami ngijabulile ukubona sisi wami. Okay. Hey, umgeza. Bura! Awu sekulungile. Hayi, lazi ngiyakwazi raza ugeji la ezambaneni. Hey, ngisawulinika leya ntokazi ade ngikhuluma nayo la. Sister! Maye! We! Hawu. Yini manje bantindane? Yazi mngane wami wasiza wabuya. Uyabona ke manje sesizosebenza kahle ke manje. Ngifuna sibaqede bonke. Hayi bo, Sotobe utshela ubaba ukuthi mina sekubuyile. Kahle kahle njengoba ngila kuwena, ngithunywe uGatsheni. Uthe ufuna inkomo emhlophe engenabala. Hawu. Ngingayithathaphi manje inkomo ngoba phela akekho nomuntu engamthakatha manje alahlekelwe imfuyo. Hayi, lokho ke akuhlangene nami. Wena enza lento ngishoyo. Futhi mina ke into engiyizele la sengiqedile. Yazini. Hayi, Sotobe. Wawungcono usasebenza nami. Usho idaba manje. Hawu. Mantindane usengijikele ngempela lokho kuserious. Ayi, yabona into esicefe ngaleli langa nje lishisela ngaphakathi emafini maye uvele ujuluke nje kodwa umuntu engaboni ukuthi ujulukiswe yini. Nje kuyashisa. Eh, yabona ukube kuthiwa kusayikhathi zami Eh, abe lingavele linethe nomnini cace nje iplanet siyaphola. Awusotobe. Hawu. Hayi, aveza ngiyazi le namba le. Ish. Sotobe ngathi ngisho sesi ngisaphuthuma etoilet. Etoilet. Eh, masithandwa sami usuqale nini wena ukuthi uthi uma ngabe ufonelwa bese uyahamba uyophendula ucingo etoilet? Hayi bokuqondene manje ngoba ngilunywa sekuzongaqondani. Iyakhala ngiyalunywa. Ish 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 ish. Ngiyabuya manje. Hayi ngeke ayinuki ngosiyo kukhona amanzi la. Awu, Sanibona nkosazana. Hello njani? Sikhona. Uyilo bhuti lo ohlangane naye lapha esitolo. Oh ya ngiyambona ngiyakubona yes. Ah, hey uyazi ngithokoze kanjani ukuhlangana nomuntu nje omuhle njengawe. Nami ngijabulile ukukubona. Mama manje awusho mama. Mhlawumbe singakwazi nje ukubonana nini ukuze phela siqhubeke yabona inkulumo yethu kangcono. Hayi anytime anytime even manje ngisho ngathi angize lapha endlini ngiyeza nje. Usho ukuthi ungeza nje namanje? Namanje nje khululeka anytime ngizozwa ngawe nje. Yo yo, hayi cha kulungile mama. Ake ngithi nje ngiyakuthanda yazi. Nami ngiyakuthanda. Uyangithanda ngempela? Awu ngiyakuthanda. Hey, ngaze ngaqonywa ke kalula boy. Hawu ngenze njani ngingabe ngisakuqoma? Cha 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 hayi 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 ngolaka ukuthi nje ingithokozisa kakhulu le ndaba yazi phela inhlanhla zabantu azifani. Okay. Ya hayi cha ngizokufonela nje ngicathi cela unginike nje noma isikhathi 2 hours ngizobe sengibuyela kuwena ngocingo. Oh okay okay. Ya. Sure. Zipho zonke la. Konke lukhona. Hawu. Hawu sanibona baba. Yebo yebo. Angazi noma ngisendaweni right yini baba. Khona ubaba engimbhekayo osebenzisa amakhambi. Khona enye insizwa nje engiyalelile yathi ihlala khona la. Ufike endaweni impela, mina impela lo. Awu awu ngibonge baba ngibonge. Hayi mkhulu angizile nje kuzohlupha kakhulu. Bengithi nje angizofuna lokho kuyikhambana lokulungisa iqolo lokho kusetshenziswa izinsizwa mase kushona ithunzi. Okay. Ushadile? Hayi lutho nje ngumfanyana nje obhizi. Angibaniki abantu abangashadile mina imbiza. Nami ngigibela abafazi babantu. Eyi Banike abantu abangashadile imbiza mina. Hamba. hayi Ufuna kuyazwakala ukuthenga baba umkhuphe Mahlase. wenyanga mina. Hey Ha, ha, Hamba. hayi hayi Hamba ngibanike abantu abantu abangashadile mina imbiza. hayi hayi kuyazwakala baba Mahlase. Hey Oh. kwase kuhlasimula kangaka. Hey. Oh, nangu umuntu ozongihlola emhlolo. Maye! We! Waze wamuhle.